Okay. What's next? Shinta phela iduku. Ngasabheki singapha. Phela njengoba ngostela kuthina njengama 2K. Sama something sibibisi. Awuthi manje bibisi. Ukushiyile so what? We are no longer mourning. Mameli. Usumbono uNkulunkulu ukuthi ugude kusheleni. Ayamthemba uNkulunkulu. Ugude kusheleni. Yasazi inkomo zethu. Masikunene. So ngelani sikhuleke. Impilo ngayo. Within 30 minutes was gone, but you can't play. But because you are a woman that understands we are living on a borrowed time. Utima ubuya ku 6 to 9.
incwadi yeThixo. Incwadi ye-Ezra. Njengoba sihleka ukuthi therapy. Asosikhathi ubuhlungu bani? We are living on a borrowed time. Angifuni mina omama bami kube ngathi baya emuva beya phambili. Yamazi umama nje ngathi uyamuva kodwa stress. Siyabhondi la. Asosikhathi ubaba sekashile kule ndle enkulu. Kodwa because we are living on a borrowed time gogo wami iba nencwadi labazukulu bayahlupha lapha. Sekuno-frontal wena gogo mawungazi Stephen Madden kuningi bayagoka labazukulu bengangabuphi wena gogo kodwa ube ugogo ohlakaniphile uthi njengoba uhleli khona ube nencwadi uthi Maki table charm Tupperware 6 to 9 uyakwazi ukuthi phesha imazalana ibhondi nemoto ngoba ukwazi phela futhi nokulower risk standard so sewafakaza You can't take back this car. But what you can do, because we are living on a borrowed time, we are going 6 to 9 job. Bese na uqove phela amagwinya. Ubuyuzo wathayisa. Uqove ufaka amaswidi emaplastikini. Unikeza ingane ukuthi siyothengisa esikoleni. Ngaso sikhathi bese wena Sunday ungene ntombo. Kanti uyazi ukuthi we are living on a borrowed time. Uyangibona nje mina angizwani nenhlupheko ngumntana kamfundisi. Angifuni ukukhonza ngibhida. I6 to 9 ingaba khona, but I am selling perfume. Snini I'm selling this. Snini I'm selling this. Ngoba mawunga ungasayithola imali la uyilindele khona. Uzobuyela emuva yini? Forward we go. Backwards never. I might not have all the money, but mkhulu ngakimi. Ingane singabe sidawa kodwa mkhulu ngakimi. I'm about to close. Imoto kungaba ngathi yadlula kodwa mkhulu. Shout Jesus. Uthi mkhulu ngakimi. Kunaloyo sesweni. Greater is he. I'm about to close. Singasuka